Iminenhle kwabenkosi. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwaba lapha. Namhla unyaka siyawuphetha. Labo uNkulunkulu abathwalile kwaze kwaba unyaka uyaphela. Sithi ababonge bengaqedi ngoba khona bebefisa ukuthi unyaka bawubone uphela. Benezinhlelo zokuthi ngonyaka ozayo bazokwenzani. Kodwa uNkulunkulu akavumanga. Siyafisa-ke ukuthi-ke nalezi nsukwane eseyisele unyaka uphele, labo uNkulunkulu abathandayo azowela nabo welela unyaka omusha. Bebengathatha izinqumo ezephusile ekuthenini impilo yabo bafuna ukuyiphila kanjani njengokuthanda kwenkosi. Bantwana benkosi, kulolu chungechunge lokukhuluma ubuNazaretha, ngifikele umuzwa ukuthi-ke ngikhulume ngale nsizwa esidale inyakanyaka la ey'nkundleni zokuxhumana. Egama layo kuthiwa uBrother Enigma. Ngiyacabanga ukuthi akele igama lakhe lokuzalwa lelo, kodwa igama lalento ayenzayo. Ngoba mawubhaka igama Enigma kwi-diary noma kwi-dictionary lizokutshela ukuthi i-enigma yilento ayenzayo yokudala le-uncertainty nenyakanyaka enkundleni yezokukholwa. Le nsizwa le engizoyibiza ngokuthi yakwa-Enigma-ke ngoba phela isho njalo ithi iwu-enigma. Le nsizwa ye-enigma ifike la ey'nkundleni zokuxhumana. Angazi emabandleni noma inalo ibandla noma inalo, kodwa ifike yadala inyakanyaka enkulu. Akuzinziwe njengamanje enkundleni yezokukholwa ngenxa lensizwa ke-Enigma. Mawuyibona lensizwa ye-Enigma, akuyi umuntu ongathi mawuhlangana naye umthathe serious. Akuyi umuntu ongathi mawuhlangana naye umbone njengomuntu ongakhuluma into ephusile nenengqondo. Kodwa indaba esekutheni mesevula umlomo wakhe uphuma izinto ezikhanda i-debate noma ezikhanda ingxoxo mpikiswano enkundleni yezokukholwa. Uma esho Brother Enigma uthi usindisiwe, uwumKristu osindisiwe. Manje uBrother Enigma mewumKristu osindisiwe, ulethe enye i-angela noma elinye isayidi ekukholweni kwensindiso. Isayidi sekuhanjwe nalo iminyaka esilo sazalwa, mhlampe nobaba balokhu bazalwa, kuhanjwa ngalo enkundleni zokusindiswa. uBrother Enigma ufike walifakela inselele. Unenselele enkulu esefika efaka endimeni yokusindiswa. uBrother Enigma ngithanda isibindi sakhe. Isibindi sakhe siyafana nesibindi se-pitbull. Le nje kuthiwa i-pitbull engesabulutho. Ayikho into esatshwa i-pitbull. Unjalo-ke no-Brother Enigma uyi-pitbull kulento yezenkolo. Ngoba uBrother Enigma akasabi muntu ekukholweni. Akasabi ukukhuluma lokho afuna ukukhuluma endimeni yezenkolo. Kunabantu la abathwele indaba yensindiso ngendlela ephikisanayo neka-Enigma.
U-Enigma mezethula yena uthi uphethe isambulo. Lesi sambulo esiphethe isambulo sikaJesu. Isambulo sasezulwini. Konke akushoyo uthi akuphumi kuyena kodwa kuphuma kuJesu. Uthunywe uJesu ukuthi akusho. Babebonana ke laba bebonana khona. Uyachaza ke angizokumkhulumela. Ufuna ukwazi engalandela ama-page a-promoter noma ahambisa indaba ka-Brother Enigma. Kodwa engibuka ku-Brother Enigma ukurivesa noma ukuphindisela emuva inkolo yobuKristu noma inkolo yensindiso la ayibuyisela khona back to umthetho kaNkuluNkulu noma umthetho kaMose. Iprinciple noma umongo noma umgomo wenkolo yobuKristu uthi wona usaphili ngaphansi komthetho. Umthetho kubona wafa ngesikhathi kufa uJesu. Sebephila ngaphansi komusa noma igrace. So izinto okuthiwa azenziwa umuntu omntwana kaNkuluNkulu bona bathi sebeyazenza ngoba sebaphuma encindezelweni yomthetho. Kodwa manje sithola uBrother Enigma ethi bonke abangawugcini lo mthetho osekuthiwa kwaphunywa kuwona basesihogweni. Uthi uBrother Enigma umuntu osindisiwe akayidli ingulube ngoba kubhaliwe embhalweni kaLevi 11 ukuthi noma uverse 18 ukhotha uverse 8 othi ingulube kayingadliwa ngoba ingcolile. Kusho uBrother Enigma uthi ayingadli umuntu oKristu osindisiwe akayidli ingulube. Uthi uBrother Enigma umuntu ongumKristu osindisiwe akaligqoke ibhlukwe ikakhulukazi enkonzweni. Ukhotha ke incwadi ayikhothayo ezithi abantu abagqoke decently emabandleni. So ke uthi ke ibhlukwe umuntu osindisiwe ngumKristu akavumelekile ukuligqoka. Uthi uBrother Enigma umuntu ongumKristu osindisiwe wesifazane akavumelekile ukushumayela ebandleni ashumayeza amadoda. Uyakhotha incwadini zikaPawuli ezithi abantu besifazane abathule emabandleni. Uthi uBrother Enigma umuntu ongumKristu osindisiwe akaligundi ikhanda lizungeze emaceleni. Megunda kufuneka igunde zonke inwele angashiyi lutho. Ayikhiphe nje zonke inwele. Angaligundi around emaceleni ikhanda lakhe. Uyakhotha encwadini zikaLevi okuwumthetho kaNkuluNkulu noma ke obizwa ngokuthi umthetho kaMose. Khotha encwadini zomthetho. Uthi uBrother Enigma abantu abasindisiwe abawafaka amazinyo, false teeth, amazinyo okufakelwa okuhambisana nalawa egolide nalawa esiliva nalawa ama-false nje. Uthi uma ungena amazinyo hlala ungena amazinyo nje. Ungabe usufaka wenze into ongeyiyo. Uthi be original. That is his term. Be original. Uthi uBrother Enigma abantu besifazane abangayifaki inwele, amawigi, amawevu, ama-extension, ama-bonding, zonke lezi inwele esezigugu kubantu besifazane. Uthi uBrother Enigma umuntu osindisiwe akayifaki leyo nto.
uthi ubrother Enigma umuntu osindisiwe aka make up akayifaki inzipho lezi ezifakwayo because kufanele abe original no rouge laba abafakwayo uthi khona abantu ababona abathandwa uNkulunkulu ngoba bashumayela izwi nabanye bacula igospel kodwa uJesu uthe he is frowning upon them ubabuka ngobuso ophwaqabele ngoba ubona bacula izwi bacula ingoma zegospel kodwa imlomo yabo ipendiwe ba make upile okusho ukuthi uJesu akakuthandi lokho. Nokunye kokuningi bengizama ukuquote nje lezi zinto engisayikhumbula eziwumthetho obhaliwe encwadini yeBhayibheli ukuthi azenziwa umntwana kaNkuluNkulu. Ubrother Enigma uthi lokhu akushoyo akusuki kuye. Abantu abangazondi yena, abazonde umnikazi wokukhuluma, bengazondi imessenger. Khona abamthathile ubrother Enigma bamfaka enkantolo. AmaKristu. Abantu abamaKristu bathatha ubrother Enigma bamfaka enkantolo. Ngoba ethi uJesu bakhuzile ukuthi abangakwenzi lokho abakwenzayo ngoba akakufuna uJesu. Bamsenkantolo. Uthi ke ubrother Enigma bengingasiwe yena enkantolo kodwa yena bekusiwe uJesu ngoba akuyena okhulumayo, yena ukhulunywa uJesu ukuthi akutshela abantu. Umbuzo usekuthenini kungani egagula amagama abantu na? Uthi ubrother Enigma ubagagula ngoba abantu are not accessible. Akakwazi ukufinyelela kubo ngoba banama-bodyguard banani yonke into ebavimbayo ngisho abasephalamende ukuthi afinyelele kubona. Ukuthi abatshele lo myalezo oqhamuka kuJesu. Engathi ke inkantolo ke ifike yamnqabela ukuthi amemeze amagama abantu. Angazi ngisho ukuthi uzoshumayela nje yena kuphela ukuthi nokuthi akwenziwa khona ababonile osopolitiki noma abamaKristu noma babefundisa esihogweni kodwa engababizi ngamagama ukuthi ubone bani nobani. Well ke that makes sense ngoba ezinye zezinto azishoyo ziyezwela noma zinakho ukwehlisa amagama abantu esithunzi kodwa uthi yena akusho yena kusho uJesu. Uma amakholwa ekholwa uJesu kufanele akholwe nawo uye ngoba lokho akushoyo akuqhamuke kuye naqhamuka kuJesu. Hayi ke into engiyithandayo ke noma into engiyibukayo ngalo chungechunge engilwenza lobuNazaretha ukuthi lento eshunyayelwa ubrother Enigma is exactly into yashunyelwa uShembe. Ngokwami ngithi umlando uyayiphinda ngoba ubrother Enigma uphethe umyalezo ophethe uShembe ngesikhathi eshumayela lobuNazaretha. Kuphela into ubrother Enigma angayi-emphasize indaba yobuNazaretha noma into angayikhulumi indaba ukuthi abantu babe amaNazaretha bethatha isifungo sobuNazaretha kodwa konke okunye ukuthi abantu abakholwe ngokugcina umthetho kaNkuluNkulu ilokhu okwakushunyelwa uShembe. uShembe babuyisela ekukhonzeni uNkulunkulu ngendlela eyimisile yena uNkulunkulu. Into ke engiyibukile ngayo brother Enigma ukuthi nakubeke ethi uphethe isambulo esingazi ukuthi kuyiqiniso kangakanani ukuthi uphethe isambulo sikaJesu yena ubonana noJesu bakhulume asho lezi zinto ayisho uJesu.
kodwa ngixa kuwukuthi mayethi noShembe umkalo wendlela umbone esihogweni. In fact nje bonke laba ama-founders ama-native churches, amabandla asungulwe ngabantu abama-natives noma abantu abomdabu base-South Africa, bonke labo bantu uthi babone esihogweni. Kuyaxaka-ke lokho-ke, ikakhulukazi ngizokhuluma ngalokhu kobuNazaretha kaShembe ngoba khona engikwaziyo ukuthi uShembe ushumayelana. Kuyaxaka-ke uma ezothi u-Enigma ubone uShembe esihogweni, ekubeni uShembe wayeshumayela lento akhuluma ngayo ubrother Enigma ukuthi uthi uJesu ayifuneki ezulwini. Iyona eyenza ukuthi uShembe azazondwe njengoba kuzondwa ubrother Enigma njengamanje, azathathwe noShembe asiwe enkantolo yayoboshwa, eboshelwa ukuthi ushumayela ivangeli. Ababethi abefundisa ababekhona leso sikhathi lelo vangeli seladlula. Izinto ayikhuluma uShembe zaphela ngesikhathi sabapostoli. Manje-ke lokhu akuyenzi sense kuthini esingamaNazaretha ukuthi engathi uShembe usesihogweni, ekubeni uShembe ayishumayela lezi zinto. uShembe wafundisa abantu ukuthi abakholwe ngokulandela umthetho kaMose. Ubhale kanjalo uShembe, umthetho kaNkulunkulu njengoba uNkulunkulu ayiyala ngoMose. Ubhale kanjalo esihlabelelweni sakhe uShembe uthi, mesabeni uJehova nigcine imithetho yakhe anilobela yona ngenceku yakhe uMose. Into le yasho uShembe kubantu. uShembe owathi ebandleni abantu abangaphuza utshwala, njengoba nobrother Enigma adethi ebuza umbuzo othi ngabe leli wayini elenziwa uJesu emshadweni kwakuyi-Amarula yini noma kwama-Jameson Drift, bonke lobu tshwala obukhona njengamanje wabethi uJesu wenza utshwala emshadweni, okuwukuthi ushutha utshwala abufuneki ekholweni. AmaNazaretha kuphela namaSulumane angayidli ingulube ngoba uNkulunkulu wathi ingulube ingcolile. Uma ngabe uShembe eshumayela lelo vangeli, kungabe kuyisono ngani kuNkulunkulu ukuthi angaze esihogweni na? Ngoba thina njengoba sikholela ukuthi sifuna ukuya ezulwini ngoba ezulwini sifuna ukubonana noShembe. Manje uma u-Enigma ethi uShembe usesihogweni, usesihogweni ngokuthi enzeni? Yini le ayenzayo ephambana nomyalo kaNkulunkulu equalify ube sesihogweni? Ilapho kofika ukuthi-ke uthi ngempela lesisambulo sakhe siyaphila. Lesisambulo sakhe uthi ngempela siqhamuka kuyena uJesu, noma mhlambe inhlangano ethile emsponsorishile. Kodwa manje by look of him yabona ubuntandane bakhe u-Enigma, ukuswela kwakhe ne-physical look yakhe exactly nalokho kwakuShembe. noShembe abantu babemthatha kancane because wayebukeka ewumuntu oswele, ingakho babembiza ngohlanya. Nayo Enigma abanye abaningi bathi uyahlanya, he is mad. Iyodwa into ongathi umedi ngayo Enigma ile yokubiza amagama abantu, ngoba igama lomuntu liyahlonishwa futhi igama lomuntu liyabiza. Kuye kuthiwa igama lomuntu inkomo. So yena kodwa nje ulidalula nje linjengoba linjalo. Kulungile-ke uma isambulo sakho sithi akalidalule njengoba linjalo. Kodwa-ke manje sikubuzayo ukuthi-ke isono sini esenziwa uShembe ukuthi angathi uShembe usesihogweni? Ngoba uShembe wayefike ezoshumayela leli vangeli elalingenayo inzuzo. uShembe alishumayelanga ivangeli lenzuzo. Akazuzanga lutho uShembe ngevangeli alishumayela, kodwa wayefuna imiphefumulo yabantu, hayi inzuzo. Ngoba wayengathonyiwe inzuzo emhlabeni, wayethunywe imiphefumulo. Indaba yenzuzo iqhamuka nje nalabo Shembe bamanje esebebone uyibandla njenge-source of ukuyicebisa other than a source of spiritual upliftment noma spiritual well-being yabantu. So
iyona nto efike ibisiyenza ukuthi usuzibuza uthi hawu Enigma manje mawusubona abantu ababeshumayela ivangeli likaShembe not ivangeli likaShembe ivangeli kaNkuluNkulu lokuthi abantu abaphenduke ezonweni bayeke ukwenza izono ngoba phela isono kuwukwephula umthetho kaNkuluNkulu abayeke ukuphula umthetho kaNkuluNkulu ngoba ukuphula umthetho kaNkuluNkulu uyisono ukuze badle umbuso wezulu buso uthi wena labo bantu basesihogweni kanti esihogo kuya abantu abanjani ilapho kufike beyindida khona kodwa nje lokhu akushumayelayo brother Enigma ungathi uthunywa uShembe ngoba ikhona exactly kwakushunyelwa uShembe ne-physical look yakhe uEnigma njengoba ethatheka kancane khona omunye umshumayeli wesifazane engamuzwa ethi yena akakhulumi nabantu abayizicaka yena ukhuluma nama-property owners nayo Enigma lo akamkhombise i-title deed ngoba yena unamatayitela unama-properties lokho kusho ukuthi that is prosperity gospel okusho ukuthi yena uphethe ibandla for inzuzo not for ukuzuza umphefumulo ngoba mebuka Enigma ukuthi Enigma kanayo anazo izinto anazo yena okusho ukuthi ivangeli alishumayelayo is meaningless kuyena yini njalo ngoba wayekhulume ngokuthi abesifazane abathule emabandleni ngoba umuntu wesifazane lo wayesho lokho so ngithi-ke mina leli ivangeli elishunyelwa u-Enigma ivangeli elashunyelwa uShembe njengamanje kune-debate emabandleni ukuthi ngabe ngempela lokho kusho u-Enigma ngoba phela manje abantu bayabuza ukuthi lokho kusho u-Enigma akiyo yini kanti into efunwa uNkulunkulu ngoba ukhuluma ngakho nayo ukusindiswa uze wathi u-Enigma labo befundisi noma labo bantu abafike badivosa baphinde bashada nabanye besaphila amadoda abo labo bantu bayaphinga basesonweni sokuphinga ngisho abefundisi impela abahlukana nomkabo bashada nabanye labo bafundisi baphila esonweni sokuphinga ngoba umbhalo uyasho ukuthi awunakuhlukana nomkakho uthathe omunye esaphila ugane enye indoda isaphila obushade nayo so kuma kunjalo wenze lokho futhi wenza isono hayi ke inkulu indaba ke isemabandleni ukuthi kanti kupho kuyikhona khona ilokho kusho Enigma noma ilokho kusho abefundisi noma ikhona okuyikuphi okufunwa uNkulunkulu thina ke sithi okufunwa uNkulunkulu lokho kusho Enigma kuphela into esisalelo Enigma iyodwa ukuthi agcine isabatha uEnigma ngoba simuzwe ekhuluma indaba yomthetho wesabatha asimuzwa ekhuluma ngendaba ukuthi imithetho kufanele igcine imithetho eyishumi hayi imithetho ewu9 ngoba uNkulunkulu uyifuna yonke yo10 okuwukuthi uEnigma naye kufanele agcine isabatha ukuze abone uNkulunkulu ngoba mengaligcina isabatha nawe uyesogweni naye so ke bengisho ukuthi intshumayelo kaEnigma is exactly i-resemblance yenkulumo yentshumayelo eyashunyelwa uShembe efika kulelizwe ebuyisela abantu emthethweni kaNkulunkulu etshela abantu abahlukane nesono etshela abantu ukuthi umthetho kaNkulunkulu uyakudinga ukugcinwa namanje ngoba udluli futhi awuphuphi uyinto nje yangunaphakade yiyo ke lento ke esidala inxushunxusho emabandleni ukuthi ikhona okuyikuphi njengoba abanye bethu uyahlanya akukhulumayo akunayo into yokuhlanya mawuthi uyahlanya nje ngoba uyakukhothela nescripture yakukhothela nescripture kuphela ukuthi ukhotha iscripture lesamakholwa sathi asisasebenzi ukhotha umthetho lo athi amakholwa wona wasaphili ngaphansi komthetho so ke
inkinga yabo ke no-Enigma ileyo. So ke bengisho ukuthi ke uma ngabe ulalela inkulumo Enigma, ulalela inkulumo yakhulunywa uShembe, intshumayelo yashunyelwa uShembe, ihamba ncamashi kuyimfundiso kaShembe. So ke uEnigma nje lokhu ukuthatha uShembe usesogweni hayi isifiso nje, yena kasho ukuthi ipractice esikhona njengamanje yobuNazaretha akuseyiyo le ayishunyelwa uBhombela. uShembe the founder wayeshumayela izwi lokuthi akiwe ezulwini, akiwe embusweni kaNkulunkulu, hayi ukuthi kushunyelwe izwi lokuthi akuzuzwe, akucetshwe ngebandla. Ilokho bengithi ngifisa ukukusho ukuthi Enigma uyibambe ngakho mfana, kodwa ufuna ulungisele yandawana yokuthi uShembe usesogweni, ngoba uma uShembe esesogweni nawe uzoyasesogweni, ngoba uShembe wayeshumela khona ukuthi abantu ababuyele emthethweni kaNkulunkulu. Inkosi buseni kuzwile.